Indigenous Knowledge Systems is IKS. Folklore is part of IKS. Folklore is our heritage. That is when values that were ingenious were cascaded down to children in a form of stories and sayings. Oh, how can I forget? Proverbs and idioms. Stories are izinganekwane. Sayings are izinkondlo zomdabu, izithakazelo namahubo. Proverbs are izaga. Idioms are izisho neziphicaphichwano. Sanibonani balingane mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa uju lwezizukulwane. Yiziphi izinkomba, imibuzo emide, izimpawu zokuhlaziya ezingeke zabuzwa kulo mbhalo wobuciko? Isakhiwo kanye nesakhiwana. Kungani? Yingoba uma kubuzwa izinganekwane, kuye kubuzwe umbuzo owodwa ozohlanganisa zona izinganekwane, uhlanganise kanye nezinkondlo zomdabu, amahubo, izithakazelo, njalo njalo. Manje lokho angeke kwalunga ngoba nazo izinkondlo ngokwazo zinesakhiwo sazo. Ake siwucacise lo mehluko. Isakhiwo senganekwane sithinta okuthathu: isethulo, umzimba nesiphetho. Kanti isakhiwo sezinkondlo zomdabu, amahubo, izithakazelo, izaga kanye neziphicaphichwano zinesakhiwo sangaphandle esithinta okuyishumi nesakhiwo sangaphakathi esithinta okuhlanu. Ngakho-ke lezi zinto zinokushayisana, zinokungqubuzana. Yingakho singeke sawubona umbuzo omude othi isakhiwo kulo mbhalo wobuciko. Ake sibone, yiziphi lezi zinto eziyishumi ezithintwa isakhiwo sangaphandle? Imigqa, amabinza, yisizura, yimpindwa, yimvumelwano, ukuxhumana, yinjambamenti, ukuphindaphinda, izimpawu zokuloba kanye nemisindo emibili, ifanamsindo nefuzamsindo. Yiziphi izinto ezinhlanu zesakhiwo sangaphakathi? Izaga, izisho, izifenqo, ukukhethwa kwamagama nemifanekiso mqondo. Inkomba yesibili engeke yasetshenziswa njengombuzo omude kulo mbhalo wobuciko, umsebenzi womlandi. Kungani? Yebo, enganekwaneni ungakhona umsebenzi womlandi, njengoba nesakhiwo sikhona kanye nesakhiwana zikhona enganekwaneni, kodwa azikho kulokhu okunye okulandelayo okuyinkondlo yomdabu, amahubo noma ihubo, iziphicaphichwano, izithakazelo kanye nezaga. Umbhali wenovel singambiza ngomlandi ngoba umlandi ilona obhalayo. Nombhali wenganekwane angaba ngumlandi wokuqala, wesibili, wesithathu, akukhathalekile. Kodwa angeke sakwazi ukuthi loyo obhale inkondlo ungumlandi, uhlale njalo ayimbongi lowo obhale inkondlo.
Ukhona umoya enkondlweni. Siye sithi isimo sembongi. Imbongi ibizizwa injani ngenkathi ibhala inkondlo yayo. Enganekwaneni ukhona umoya. Yisimo sabalingiswa. Ukhona umoya uma sikhuluma ngezithakazelo, amahubo njalo njalo. Kodwa-ke uma ngabe lenkomba siyihlanganisile sathi umoya nengwijikhwebu, awuzuba khona umbuzo omude okanjalo ngoba ayikho ingwijikhwebu ezinkondlweni zomdabu, kumahubo, kuzithakazelo, kuzaga kanye nakuziphicaphichwano. Mlingani wami nawe mfundi, okwanamhlanje ngizokuma lapha. Ngiyathemba lokhu esikwenzile namhlanje kwanele. Ungakhohlwa uyathandwa.